status baqualifyisa uJehova ngoba uJehova qualifyisa umuntu. Kuthiwa funda qhubeka asasiyazi bamngcwelisa uEliyazari indodana yakhe. Bamngcwelisa uEliyazari indodana kaAbinadabu. Abinadabu wabo semdala. Basoba usumdala uthi umphongolo uhlala kwakho. Haleluya. Haleluya. Kungcono indodana yakhe ezole uwe. Haleluya. Si appoint yona ukuthi kube yiyo ethwala umphongolo. Ya appointwa. Yakhetho. Ngiyazozwa. Ngiyazozwa. Haleluya. Khumbula. Generation yokugcina ngithi kodwa lo waba appointed ngoba isandla sika Jehova esappoint umuntu. Haleluya bazalwane. Akuyi ngabantu, akuyi ngamfundo, kuya ngoJehova. Uma isandla sika Jehova sik-appointile akekho futhi ongashintshi. Uma isandla sika uNkulunkulu siphezwa ayikho la into ongayenza ngoba isandla sika Simalati lona wa-appointwa mama ukuthi akazowenza into eyiningi. Into yokuqala okwathi uzoyenza u-Eliyazari, kwathiwa Eliyazari umsebenzi wakho it would be to protect the ark of God. Fikela umphongolo kaNkulunkulu. So wena Eliyazari uzokwenza sure ukuthi emphongolweni eduze kwawo uyaklina lakho umphongolo kube clean. Because umphongolo kaNkulunkulu uhlala endaweni eclean. Ukuze makufika noma abantwana bezokhuleka, haleluya, kodwa bathola ukuthi endaweni yokukhuleka kuclean. Angathi abengishomeza half manje. Lokuthi kuwumsebenzi wethu ukuthi sibe uEliyazari to protect into kaNkulunkulu ekithi. Uthi uApostle Paul umethela umntwana wakhe uTimotheo uthi guide what has been trusted to your care. Gada lento ebekwe kuwe. Kumsebenzi wami ugada lento ebekwe kimi. Yes, sayifumana entabeni kodwa umsebenzi wethu ukuyigcina i-safety ifihlekile iphila ingalibeli namahla. Yeah. Isherefu umuntu omusha khona la uyangizwa ngikhuluma into enje. Abantu basaseyikoleni kodwa bathola amandla la. Siwe singekho. Abantu basashelo as we speak. Siwe singekho. Abantu bashola ko WhatsApp, ko Facebook, ko Twitter ungene esikole amagama la amnandi. Kodwa umsebenzi wabo ukugada lento abayithola. Amen. Lento esayifumana bazalwane iyavikelwa. Sivikela noma sekuthiwa I remember kusele endlini namhlanje ngoba ngeke ngisho exact kanjani uthi umfundisi Mhlaba khona usisi othile ebandleni lakhe oke wahamba uma ehamba kuthiwa uhanjiswe ukuthi akazenzi izinto ezenziwa abanye abafundisi kuyena. Cut the story short, uqhubeke lo dawoni kodwa la ngifuna ukuyakhona ukuthi kuwumsebenzi wethu nabazalwane omama obaba everybody khona ukugada lento esiyifumenile ukuthi ihlezi isendaweni right ukuthi ihlezi isebenza ngoba kahle kahle akusiyethu kuphela kodwa ukusiza abantu kodwa kuwumsebenzi wakho uyivikela. Haleluya. Uthi wezofikela ngisho nabama-Israyeli la bathanda ukuzolunguza kodwa lo mfana ayiprotect athi ngayibheki musana usondele eduze. Kodwa ngezwakala bakumthembu baba. Lento siyayifikela baba. Asizobashumayela nje sinombe kanjani bese sibona sisi abahle athi sisi uyagula khona into engekho buhlungu isima sikho right ngilalela sisi wami ngiyakuthanda bese ngiyahaka. Haleluya. Kanti kunezinto ehambayo yahaki kunezinto ezithathayo. Izinto nje ehambela leyahage asigofika wakhala nje uhamba lento zakho. Lento le esiphethe iyavikelwa. Umsebenzi wethu uyigada uyivikele. Sibanana ngenyawo sivikela lento. Funa amabrada sisathandaza. Bamngcwelisa uEliyazari indodana yakhe ukuba gcina umphongolo kaJehova. Kwathi kusukela osukwini umphongolo wahlala ngale eKiriyathi Jeharimi
kwaba isikhathi eside ngokuba saba iminyaka engama20 yonke indlu yakwa-Israyeli yakhalela uJehova. Samuel wakhuluma kuyo yonke indlu yakwa-Israyeli wathi, uma nibuyela kuJehova ngayo yonke inhliziyo yenu, nilalele kahle bazalwane, susani kini onkulunkulu wethu. Inhlangano yonke yakwa-Israyeli yakhononda ukuthi umphongolo awukho kubo. Haleluya. Kanti vele umphongolo ubhilonga kubani? Ubhilonga kubona phela. Haleluya. Kuthiwa bakhalela to the prophets of God, uSamuel. Haleluya. Uma bekhala kuprofethi kaNkulunkulu uSamuel, lithi iBhayibheli nawo ke lamazwi walayele ngolwazi wathi umprofethi bekhala beza kuye, uma nibuyela kuJehova ngayo yonke inhliziyo yenu. Uma nibuyela kuJehova ngenhliziyo yonke, susani kini onkulunkulu babezizwe. 2, susani kinina onkulunkulu bezizwe. No Ashtaroti, No Ashitara khodo asa. Yes. nibhekise izinhliziyo zenu kuJehova, Bese nibhekisa inhliziyo zenu zibheke Jehova. nimkhonze yena yedwa. Bese niyamkhonza, kodwa nimkhonze yena yedwa engazange kutshwa. Uyakunophula esandleni samafilisti. Uyakunaphula esandleni sesitha, kodwa maniphenduka nishiya. Abakwa-Israyeli base besusa oBhali. Ngiyangizwa bazalwane, into esiyabaleka to the church ebandleni lakithi. Haleluya. Namabazalwane abaningi uphenduka, abantu abasashambuluki. Into yasilahlekela kanti leyo nto iyona ebiza uNkulunkulu, enza uNkulunkulu ahleze kuwo inhlambuluko. Sakugcina ngisho abafundisi babafazi bami, wagcina nini ukuze umzali ethi ungibona nje ngibe nenkinga, ngibona usibanibani usegcwele inhliziyo, wagcina nini mfundisi? Ngoba abantu bakithi, haleluya, abazalwane babaleka lento ethu inhlambuluko, abasahlambuluki. Lapho ibona ingane zethu ziwa ngapha up and down, asifuni izinto ezisho izinto. I remember safundiswa nomfundisi laba endaweni yaseNdebele njalo ebusuku uma wrong lento ebandleni lasekhaya ngangishaya ningithethise kuphela kodwa ngangishaya ngithi njalo ebusuku emini yonke sasifast imini yonke kuthi ebusuku sidle isidlo senkosi bese siyathandaza labafethu labenqamo la othanda ukulungisa njalo ebusuku sihlala endlini sesiqashe kule ndwethu buka njalo sifike sifast emini kuthi ngo6 sihlephu sithandaze bese qeda ukuthandaza sihlephule isidlo bese siyalala. Kodwa into eyenziwa uNkulunkulu ayisimanga ngoba before sidle isidle kwakufanele ahlambuluke nomunye nama ngisho kunalo sisi sehlele enhlizweni yami ngakabe umfundisi isikhathi naye asho naye kunami kunosisi njengoba nje shumela nami kunalo sisi oseyinkinga koyami inhliziyo nalo uma siqeda ukusho lento bese kuyimasi ngene endlini senkosi uNkulunkulu wenza isimanga la hlala khona kwafika abantu bezoyithandazelela singabamemanga bemenye uNkulunkulu bafike sibakhulekele basindiswe baphulukiswe bese bamukela uJesu. Saqala ibandla singazange siye emzini yabo siyangena ngamahomse sihlele endlini senza leyo nkonzo yenhlambuluko. Ayikho into emnandi ezosiza labo sisi bethu especially abancane nobhuti bethu abancane, ayikho into eyohlula ukuthi abahlambuluke. Sizicebe into kuyiceba ayibisaba namandla lento ongayicebanga. La nemandla lakithi izinto siyaziceba. Abantu abaningi bafuka ama-giant kanti kulo asebenza nge-giant. uNkulunkulu ngisho i-giant uba mncane ukuze akeke phezulu. Kwabampofu akwasebe-rich. 1 secondly wathi uNkulunkulu akusinto yokubanga. The book of Ephesians Philippians chapter 2 uhamba nayo yonke. uNkulunkulu akusinto yokubanga wehla waba ngaphansana kwengelosi kwabantu sho uhamba na wehla. Lithi iBhayibheli wasenikezwa igama engaphezu kwawo wonke amagama. Wanikwa igama engaphezu kwawo wonke amagama because wehla, he humbled himself. Le eshaya ibandla asayithobi. They are not uhlambuluko ukuba humble. Noma ngigqoka isuti ngizangafana nalento ehlobiseka mnandi kanje nanembala emhlophe kodwa nginenkinga nje uma ngibona ugogo ngongoni inhliziyo ithi phako
akusona isono ngizoyisisa ukuze ngisizakale. Haleluya. Lithi iBhayibheli bashiya o-Ashoro laba bashiya nobani mfethu nobhali. Haleluya. Lithi bashiya phambi zonke izinto basebenze njani mfethu siyathandaza. Samuel wakhuluma yonke indlu kaIsrayeli wathi uSamuel wasemela inhlangano yonke kaIsrayeli wayimela. Wamela inhlangano yonke uSamuel umprofeti. Yes. Shiyo Ashitori nibhekise izinhliziyo zenu kuJehova. Nibhekise inhliziyo zenu nibhekise kuJehova. Nimkhonze yena yedwa. Bese niyamkhonza yena yedwa. Uyakunophula esandleni sakho. Uyakunaphula esandleni samaFilisti. Esandleni samaFilisti. Abakwa-Israyeli base besusa obhali. Abakwa-Israyeli basusa obhali. Obhali ngiyabazi obhali ibazana. Obhali uNkulunkulu okhonzwa abaFilisti. Haleluya. Muzwana uNkulunkulu wakwa-Aphiya, mzwana uMoses engekho entabeni. Haleluya. Haleluya bazalwane. Kwenza ukuthi uAaron athi abantu abakhipha amacici. Haleluya. Haleluya. Lesithixo savela isithixo segaba laso ubhali. Sabakhiphisa abantu amacici, sasusa abantu kwiphosa, sasusa abantu kuNkulunkulu. Umoya loya osusa abantu kwiphosa, esusa abantu kuNkulunkulu umoya kaBhali. Ususa abantu kwiphosa, ususa abantu kubudlelwano, ususa abantu ekuxhumaneni noNkulunkulu. Umoya oreplace uNkulunkulu. Ngizole lo moya ufikile kubo banzi ithole legolide. Balikhonza bakhohlwa uNkulunkulu ophilayo. Ngoba lo moya wenza abantu basuka abanye bakhonza imali kuNkulunkulu. Abanye bakhonza into zasemhlabeni ubucwebe kuNkulunkulu. Ngoba umoya osusa abantu kuNkulunkulu kuzothi uAshode umoya wesifazane owenza abantu babe nalo moya wesifazane. Demoni esifazane. Amen. Haleluya. Elenza besifazane bathandane bodwa. Female God. Nkulunkulu God of the sea, marine spirit. Into mazani nihlambuluka nje. Mfundisi nenkinga yakuphi inkinga kusisi. Nenkinga nje ngiyabathanda abafana namantombazane futhi ngiyabathanda both. Ngithi ayisise demoni yakho ndikhulu kakhulu ngizokuyathanda samkhule kwengiyabuka. Abazali ngimshiye kanjani ngithe uma sengibuya. Okamanje safuna emandleni amaningi. Hayi ngoba bengekukhulekela. Kodwa uvele wangibiza nje mhlawumbe kodwa ephuthu mama ngifika kwakho nenkinga ngiyabathanda abafana. Kodwa namantombazane sokuchuka ukuthi userious wathi ngalalela nakhe. Lalela sisi. Akhona manje. Ngiyabuya sengikhule wena. Ngamshiya nje ngisabisa wani unkosikazi bengekho ukuze semsebenzi manje usuka afike ekhaya esifuna ukukhulekela. Ngabona engeke ufike ekhaya unkosikazi akekho. Angithi yabo demoni angilazi operator ngayiphinde kodwa into engisaba kulo yini ukuthi even ngisho uAaron wabalalela uIsrael wonke inhlangano yonke nama-elder wonke aphenduka akhohlwe uMoses wonke alandela linzima kabi angalizele ukuthi angemanje so ngiyakubuyele kulona okwamanje ngiyofuna uNkulunkulu siyabusha ngibona bese siphumana nomkhuleko so bese sidila nabo sekhona unkosikazi nabafuthi abafundisi sikhona sonke sibeke isandla lephume sibonge uNkulunkulu agoduke inkosikazi sekugeme yakho ngokwesifazane sengiyaqhubelana to speak ukuba masekuphele kwami ngathika noma amademoni kumele awafaka ngene ukuze ayisona be careful uzume wafika bebafana naphinde njalo abafundisa abashumayelanga bekevusela lade khona khona uMamthusi la size khona uMamthusi ngale bonke abafike bezoshumela akekho noyedwa ongagulanga Ngaxosha umama zokudla wena kumfundisi zonke simshela izandla yasekhona phansi kwethu. Bonke abafundisi ngabamemba bonke bagula sasibaphushisa ebhedlela ebusuku. Bonke ababiza ngabapostoli abaprofeti bagula umprofeti. Nangu umthusi xa
abafundisi bakho babizi bayafa bazofuna kwami. Hayi la angiyazi ndaba nendaba ngiyayazi. Ngiqale ngaba ngodla into zami entabeni. Ngasengimala ngoba ngibeke imvuselo la ngithe nje ngo 30 days. Ngisuke lakhuleka ngase ngibeke imvuselo 30 days. Angiyizi nami ngoba sifastele sokubona ngabe bezoshumala akithi uzobakhokha bafuna imali nje. Bafuna imali. Banika imali bambani imali. uNkulunkulu angabe saba khona imali bekhona imali uNkulunkulu angakhona awashite ebuhlungu uma mjumayelanga uma mjuma kumina ethi kuyenzeka umuntu abiza imali ushumela abiza imali avela uNkulunkulu angabi khona usuyibizile ke imali noma 10,000 noma 5,000 noma 3,000 wathi uzoshumela ngo 3,000 ovela uNkulunkulu angabi khona kube wena wedwa sabanika imali saphinde sabayisa esibhedlela futhi kodwa thina ngoba indaba yathi sasiyazi sasimile nje basindiswa abantu nje basindiswa ngoba ungena umgubhu noma phakathi mfowethu uyazi indaba yakho uyasana indaba yakho yazi Nkosi angibizelwanga lokuhamba ngidula imkhathi musukugiyeka imkhathi ungabizelwanga nje ukushaya i-atmosphere musukuyishasha la enza lokho bizelwe ngoko manje unobizisa abashawa bese befikile kusha badudu baduduzi yeka uthi yonke imimoya phezulu emhlapha ungabizelwa yeka nje uzolima into yazo sinto yakho fune yakho busiyenzisisa bomata musufika no Maria hlala enyaweni ahlala ekitchen Musukazi ukuthi ngibhizi Jesu ukhathazekani ngibhizi ngiyapheka uhlelo yakhe post nawe uhlelo kwakho sonke siya assignment inkosi ojabula ukuthi ulethele ukudla nami izojabula ukuthi ngilalele isu soba u2 asingaxilazisana hlala kwe position siyaphezulu funda mfethu siyathandaza no Israel basusobhali no Ashitori bamkhonza uJehova yedwa basusobhali bamkhonza uJehova sume ngenyama yena yedwa uNkulunkulu nade efuna kakhulu ngoba ngithi ngizoyiqinisa i-altar ukuthi asuse izinto first day ngifike la uNkulunkulu wathi kumina mzobe yini into ezokwenziwa la ngithi kusho kumina kuphela ukuthi la sizoklinwa sizokwenziwa sizoshalela izinto uNkulunkulu angayifuni ithi sizokhipha izinto engadingeki qhubeka mfethu sifunda phezulu salile ingqina ndaba baba ukukhiwa kwamanzi eMizpha verse 5 Samuel wathi buthani wonke uIsrael uSamuel wathi buthani wonke uIsrael eMizpha ngiyakunikhulekela kuJehova babuthana eMizpha bakha amanzi bawathula phambi kukaJehova bawathulula phambi kukaJehova bazila ngalolo suku bathi khona sonile kuJehova Samuel wahlulela abantwana bakwaIsrael uSamuel wahlulela abantwana bakaIsrael eMizpha iyona Mizpha yethu esikuyo le tshela makhelwane siseMizpha sisendaweni la kuvunywa khona izolo la hlambuluka khona la sikhina khona siseMizpha kaJehova Bantu sesothandazana niyazwa sesothandaza 3 minutes funa 3 minutes of prayer funda baba kwahlulwa kwamaFilisti verse 7 amaFilisti asezwile ukuthi abantwana bakwaIsrayeli amaFilisti asezwile abantwana bakwaIsrayeli babuthene eMizpha nasibuthene khona eMizpha yethu amakhosi amaFilisti akhuphuka ukulwa noIsrayeli abantwana bakwaIsrayeli bekuzwile lokho bawesaba abantwana bakwaIsrayeli bekuzwile lokho bawasaba amaFilisti abantwana bakwaIsrayeli bathi kuSamuel ungaphezulu ukusikhalela kuJehova kodwa bamfundisi ijile baba wami mzali wami kodwa yizwi into emnandi babahlasela kabi babahlasela bese Mizpha
bahlasela endaweni la bezohlambuka khona. Kodwa ngiyangizwa kangcwele. Abantu ade behlaselene banihlasele kambi kanti nisendaweni yokuvuma izono. Amadimoni ade bhekene nani nadelwa nani ngo-2018 nasenze emakhanda elisuka ko-Eastern Cape koGoli koKwaZulu Natal koThobeni banihlasele kabi nisebizwa. Kunezinto ezizokwenzeka ngoba banihlasele kabi. Sasifikile emisipha yethu qedela uvesi 8 ngaphezu kosikhalela kuJehova uNkulunkulu wethu kuthi akithi umprofeti uDuma nekomiti lonke lasekhaya lingaphezulu kusikhalela. Baba uMthembu konakele sibancane siyashumayela impela. Haleluya, siyadumisa impela. Haleluya, kodwa ngasiphezulu kusikhalela. Ngoba ningabe ngifayeka sesiyaya ekhaya. Kodwa nina ngabe ngifayeka ukusikhalela. Koko mangithi ngabe ngifayeka. Ningathi baphiwe bashubela impela ngayeki ukusikhalela. Ngabe ngifayeka ngayeki. Ningayeki noma thusesebenzisa uNkulunkulu wamsebenzisa kodwa nina ngayeki ukusikhalela sisesikhathini esinzima. Bafowethu sithole ivangeli ngesikhathi esinzima. Laba khona bethu ama miracles and wonders. Abantu bafuna izinto ngaphezulu kwaJehova. Abantu bafuna imangaliso ngaphezulu komangaliso kwaJehova. Abantu banqaka imoto, banqaka imizi, banqakiswa ngishingane. Ningayeki. Ma-elders ethu elibadala enalibona waseqaleni lazi lisuka kwivangeli ningayeki. Ningathi sizwe sisho kusami bakhula ningayeki ukusikhalela. Ningayeki ukusikhalela. Siphawuseni izandla. Funda mfethu, funda. ayeke ukusikhalela kuJehova uNkulunkulu wethu ukuba sisindise esandleni samaFilisti. Ningayeki ukusikhalela uNkulunkulu asindise Samuel esandleni samaFilisti. Samuel wathatha iwundlu elincelayo. uSamuel wathatha iwundlu bazalwane elincelayo. Wanikela ngalo libe ngumnikelo oshiswa. wonke kuJehova. Samuel wamkhalela uIsrael kuJehova. uSamuel wamkhalela uIsrael kuJehova. uJehova wamphendula. Samuel esanikela ngomnikelo wokushiswa. uJehova esemnikele ngomnikelo wokushiswa. AmaFilisti asondela ukulwa noIsrael. Izitha zethu bazalwane noma sisemisipha ngeke siye kuhlasela kodwa sekunikeliwe ngewuhlu 2000 years ago kwanikelwa ngoJesu and abadala bethu basasikusela basikhalela lithi iBhayibheli izitha zasondela roki kanti otha senqinile. Ngifuna sikhuleke manje. Kepha uJehova waduma ngokuduma okukhulu. uJehova waduma ngokuduma okukhulu phezu kwamaFilisti. Ngalolo suku wanguzula abulawa phambi kwaIsraeli. Shalama anto yalama